We guys, manje anishonike. uZuma nimzonda kangangokuba ngisho uZondo ese-admithile ukuthi waqamba amanga. Niyaziba nini? Kanti anichazeni bafethu, mina ngifisa oyedwa nje uzongichazela ukuthi kahle kahle le nzondo yenu ngoZuma iqhamukapi, yini umnyombo wayo, yini impande yayo, like what's the root of this hatred? Ngisho uZondo esekhulume into engikaka, iphutha elingikaka, iphutha elithi billion, yekela ukuthi amabhillion awu9, sengisho nje lize lifike ku-billion libe liliphutha, iphutha elenza ukuthi umunye umuntwana angene ejele, iphutha elenza ukuthi iSouth Africa ibheke phezulu, indaba zithule du. Yes, okay fine, siya understanda indaba zinabanikazi bazo. Mina guys ngicabanga ukuthi kumele senze izinto zethu ezabantu abamnyama. Ngicabanga ukuthi yonke into esiyidingayo to survive, we need to go back into doing things with abantu abathanda impumelelo yomuntu omnyama. Because you cannot tell me ukuthi kuthuleke kangaka kuvele kwathiwa nje he made a mistake, that's it, not even a slap on the wrist, kuphelela nje lapho. Okay, so he made a mistake and that's that. South Africa bafethu ngempela ni right kodwa emakhanda, like are you guys okay? I don't think you guys are okay. I do not think you guys are okay. There's no way ukuthi after ubuhlungu omngaka ubaba adlule kubona, after ubuhlungu omngaka eSouth Africa edlule kubona. Guys, ayolo okay, honestly laba abasahleli abaphikisana bethi uZuma this uZuma that, abangakuholeli lokho okungabenzela imali. Lento le nikhuluma ngoba niyikholwa noma nikhuluma kwenzakalani emakhandeni ngempela, honestly speaking, hayi sibuzaneni guys, ngoba nathi nje sivele sithi bhu ngasendaweni eyodwa we Jehova moya ongcwele, unqaba nami Thixo, unqaba nami. Angazi ukuthi ngingayini mangase ngamukele kuba yimvu ungakwazi ukuyicabangela, ukulidwa ngokucabanga ngaso sonke isikhathi. You know, phela nawe kwazi ukuhlukanisa okubi nokubi, nawe yazi ukuhlukanisa okubi nokubi, and vika phela bakithi, ungavumi umqondo wakho control ngaso sonke isikhathi, ungavumi, nqaba nawe nomqondo wakho. Ngisho ngabe kuthiwa imali awunayo, but if there's one thing you can protect, in fact if there's two things you can protect, umqondo wakho ne-energy yakho. But if you choose not to protect those two things, then you're opening them up to manipulation, you're opening them up to brainwashing, you're opening yourself up for a lot of negative things. Vuma ukuthi okay ngishayekile, basikhohlisile ngoZuma, but ngoba sengiyalibona iqiniso, ngiyalibona ilight, nakhe lapho kukhanya khona nginikela khona. Ningavumi ukwenza uyilima guys, ningavumi, ngoba laba abantu laba they understand the psychology, and they ngikhuluma ngemedia ke now, mainstream media, they understand ukuthi how you work on somebody's mind. Ukuthi umuntu kuze ayikholwe into kumele uyisho kaningi enough for yena ukuthi azaze adopt. Angisho akhumbula ukuthi even within indaba ye 21 days of lockdown, umuntu can learn anything within 21 days, can adapt angisho njalo to anything within the 21 days. Now if sekuthiwa ke you
say something about umuntu, even if you say those things just 21 times, people will start doubting their own thoughts and start believing what you are saying. Kahle kahle kudinga ukuthi ube nenkani nje mangabe ufuna ukuthi ungabe umuntu ocontroleka kalula. Inkani kumele ukuthi ihambe phambili ngaso sonke isikhathi. But phela ngichazi ke lokho ukuthi bese uba nenkani istorm, uyabo. Iba nenkani efuna ukuzenzela yona ucwaningo layo ebese ubuya back usuthi okay no ngizwile ukuthi utheni but bengingakafuna ukuconfirm so ngihambile ngayo checka ngabuya sengi right. You understand? Phaphama Skelem, phaphama ngeke guys. Yo hayi guys, hayi uzondo kodwa yena hey moyo ngcwele